radio that makes you happy. Intezo. Umculo wamaskando walalesibili emncintisaneni wengoma yokuhlukanisa unyaka emsakazweni ukhozi FM ngengoma ethinja endlini usolwa ngokushaqa owayeyintombi yakhe emzini egoyile yize ke sebahlukana. Ngimelele uphinde futhi nginamukela ku-channel ehamba phambili kezo mina ke kuveza intuthu ngakumalo bathi ilast dona amagumede mhlambe mangabe usemusha like ngizophinde futhi ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Nganzokwethu umculo lalesibili emncintiswaneni wengoma yokuhlukanisa unyaka emsakazweni ukhozi FM ngengoma ethinje endlini usolwa ngokushaqa owayeyintombi yakhe emzini egoyile yize ke sebahlukana. Nomculo wamaskandi uthulani uSkweletu uchiliza kuthiwa ke wayethandana nale ngodo seminyakeni emibili edlule kumanje ifunda grade 12 njengamanje lo wesifazane osemncane kuvela ukuthi uselotshole ngenye indodo ethe ngamlobola yasicela ukuthi yohlala naye emzini. Unelo lengoduso okungowasentombi endaweni yakwaSihoqo uthe isenzo lamaskanda simhlukumeze kakhulu ngoba ke uzithola ephoxeka kwazisa umkhonyana wendodakazi yakhe olobale ngendlela exakile. Ubalula ukuthi unengane eyalotsholwa yagana yacela ngonyaka ka2021 abasemzini base bacela ukuyithatha ngoba ke ekhaya kukho umuntu owayekhona. Kwahlangana umndeni kwavunyelana ngoba walobola kakhulu. Kuthe ke ngoJanuary 31 lo mfana uSkweletu wahamba waye emzini wendodakazi yakhe wafike wayithatha. Weza ngabantu kuthi uyithathile wazama ukuthola inombolo yakhe ezihlotsheni zakhe ezingale. Uthe waxhumana lomculo ngalolu daba wambuza ukuthi ukwenza kanjani ukuthi athathe umakoti omunye umuntu eganele futhi elotsholiwe nokwenza esemzini. Uthe uSkweletu wayeyintombi yakhe eyayizimisele ngokuyilobolo. Uthi wambuza ukuthi wayekelana nokumlobola ezilotshole ngenye indoda ekhona kodwa ke wayengakabi nawo amandla ukuchaza lapha uSkweletu. Wabuza ukuthi njengoba neminyaka emibili eganele seneminyaka emibili eganele futhi senengane ngempela uqonda ukwenza njani. Ethinta uSkweletu uthe unino lengoduso usengezimitheko ngoba ke usezame kaningi ukuhlukana nendodakazi yakhe kodwa ke ingafuni. Uthe waqala ukuthandana nayo bese izingane futhi sahlola kodwa ke babuye badukwelana. uSkweletu uthe intombi iyona ebuyile ngoDisemba njengoba uSkweletu eseshisa izikhotha ngengoma ethinje endlini ephume isibili kwi-top 10 ukhozi FM. Uqhubha uthe untando owathi akamvakashele kwakhe lapho bantshontshana khona ngalolusuku uthe uze weqa emzini ngoDisemba 31 ukuze baba ndawonye kuba eziphendulelo wesifazane. Uthe uSkweletu unambanga alihlaza ngoba yena usamthanda umyeni wakhe futhi ke akaganisiwe ngenkani. Uhlezi naye nje akavalele ngoba uyafunda akaze waphunyela isisu noma wamitha. Uhleli naye nje ngoba umthanda hayi ngoba ke kuchaza lapha nontando. uSkweletu uthe uyaxakeka ngoba lo wesifazane ubexoxa naye kuleli sonto elokhu emtshela ukuthi waganiswa ngenkani ngunini. Uthe uze kuthiwa ke ukholela ingane yakhe kodwa ke uke kwazanya ukuba akhiphe isisu. uSkweletu uthe yize ebezimisela ngomlobola kodwa ke manje ngeke kusalunga lapha nokuchaza nensizwa uSkweletu. Bafethu zinjalo ke indaba lapha ku radio ezindaba esisithola lapha ngomthombo wesolezo. Namhlanje ke kuthini kwakho ukuphola ngalolu daba esiphinde futhi lapha na comment section kungixoxela kabanzi ukuthi wena luthini olwakho uvunga lolu daba. Ngalokho ke lesiphinde futhi sihlangana kwenye video elandelayo ngesikhathi esilandela sobe khona siniphathele ezinye futhi indaba ezihamba phambili. Kwakho nje subscribe nokulike nokushare nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.